Isipho lesi. Durga madam, angisifuni lesidlo. Lila. Umuntu angimele ukuthi anqabe isibusiso sikaNkulunkulu. Gogo, kodwa Yini inkinga? Kungani ungasidli isidlo sinekwayo? ngeke ngikwazi ukusidla lesidlo mina. Lapha kwaJahagida umakoti omusha kumele azile ukudla ngendlela. Kodwa mfundisi ngithi cha ngoba Ingoba unaso isizathu vele. Mfundisi ngicela ukuthi usixolele. U-Abiram mfowanyukela ushukela. Lila. Kungani ungawudla umnikelo? Yazi ukuthini mfundisi? Uphuma eceleni njalo. Thina-ke sesisamjwayela la ekhaya. Uhleze nje. Akekho umshadukazi ongenza kanje ngaphandle kwesizathu. Kumele kube khona okukhona. Lila, sitshele sonke isizathu. Uma ufuna imiphumela emihle kulokho kuzila, uze ungatsheli noyedwa la ekhaya ngakho. mfundisi bengicela ungixolele bandla kodwa ngeke ngikwazi ukuntshela isizathu. Ngoba ngingitshela ngeke ngikwazi ukuthola izibusiso kulomkhuleko. Awukho umthandazo othi lapho mangabe ukukhuluma khona isifiso sakho sizwakala, singeke sifezeke. Ngempela mfundisi kahle nambe ngicabanga kanjalo. Kodwa bengingafuni ukuzisa abanye abantu ubuhlungu. Ngase ngavele ngenze ngikutsheliwe-ke. Ngisho ukuthi nami indlela le engithole ngayo ukuthi unkosikazi wakaJahagida kuyimpoqo futhi kuyimfanele ukuthi azile ukudla kusukela ekuseni kuze kube sebusuku. Bingakho-ke ngithenge ngisidle isidlo. Yey wena Slim, ubani okutshele lokho? Asikwenzi-ke lokho la emndenini wakaJahagida, yangizwa? Noma ubani-ke okutshele lokho, ebekwenza isilima nawe wavuma. Lo mdexo wegolide ungowakho. Makoti wami omuhle. Yabona thina besicabanga okwenzela uLila umgexo oshelelelayo. Kodwa ugogo yena umenzela nje umgexo osekhethelweni. Sanibonani. Engabe umcimbi usuqalile? Wena? Yebo. Yimina. Yebo ngenani. Kuhle lokho. Uyajabula ngoba ngifikile ngithi. Yebo. Kuyabonakala nje kini nonke. Ngizomukela izibusiso zenkosi uSathana Ryan. Isona sizathu ngizile. Kuhle lokho. Phela lapha kusemzini wendodakazi yamuLila. Ngiqonda ukuthi nami sekukithi. Ngavakasha lapha noma nini noma kanjani uma ngifuna. Angithi njalo mamezala? Yebo.
senze ekhaya naleze bezikulesa shebo zenziwe yimi. Kulungileke ngokuzayo ngizokuphathela na kanjani. Kulungile. Hawu, uAbhiram akekho la nimbiza ngayini? Umadam uLux muqamba amanga wathi ngidela ukudla ingakho yonke lento iyenzekile. Kodwa manje futhi angikwazi ukutshela umuntu ngalento. Awuqondi yini? Uma ngabe ngavula umnyango kuqonda ukuthi angifuni ukukhuluma namuntu. Ungene kanjani sokugulukudela? Yini dinwa yini ngempela? Yebo ngisidlanga isidlo, kodwa kumele ngibuze ukuthi indaba ngingasidlanga. Angisidlanga ngoba khona ungitshelile ukuthi kumele ngidele ukudla namhlanje. Waphinda futhi loya wangitshela nokuthi kufanele nje ngidle kuphela mekuyisebusuku, ingakho ngingadlanga mina. Ingabe ubani okutshele lokho? Awunayo impendulo. Ungakwenza kanjani? Ingoba leli umqambe manga unamanga nakho kuyakhombisa. Angithi wena udiniwe ngoba mina ngisidlanga isidla ngithi. Kanti unjani wena? Lesi simiso sasigcina lo-Antara. Wena, yazi, phuma na, phuma. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.